Malume banyoba ngeke ngiye komalume. Malume uyanyoba ngeke ngiye komalume. Malume uyanyoba ngeke ngiye komalume. Malume uyanyoba ngeke ngiye komalume. Angizange sidlala ibhimbi uzakazani pho? Hayibo uzakazani? Hayibo Sandile uyazi amakhoza nasebukhosini awali noma yikuphi ushala ukuthi ngiya ngale hayi Sandile nami ngibona nje angakholwa ukuthi yimi lo sekunoduma kahle ayakholakala impela mfowethu. Lalela ke mina wethu yabona ke manje indlela zami ziyakhanya kusho ukuthi sengizokwazi phela mina wethu kulobola nami sengineyami imfuyo phela manje mfowethu. Hayi ngiyakuzwa bhuti. Uyabona ke uBhiyoza mayengakuza ukukhuluma kanje hayi mfowethu ngiyakuthembisa hayi ngajabula afe phela mina wethu yabona ngoba ngimdala mina kuwena yebo kufuneka ukuthi ngihlezi ngaso sonke isikhathi ngiba isibonelo esihle kuwena ngaleyo ndlela ke nawe la engihamba khona uyanyathela la ngibeka khona uyanyathela mfowethu. Hayi mfowethu mina ngiyokwenza njalo la ucathule khona nami ngiyofika ngene emva kwakho newethu mfowethu. Ungalibali ke mfowethu. Ngiyakuzwa mfowethu. Kunjalo engikujabulelayo nje mfowethu ziyalo zakho ziyangithokozisa kakhulu mfowethu. Ngizokwenza njalo mfowethu lezo ngiphe zona ngiyohlala nazo futhi izona eziyongiphilisa. Wena kwetha umcele ziphi lezi ngane kanti? Hayi lezi ngane ngizoyithethisa ke mayibuya mina. Hayi kodwa phela Mandlovu uyazi na ukuthi lezi ngane mayikezayo imfule nje ifike ifica abangani hawu sekuyodlalwa ke ingaze lishone Magatsheni baba woza kimi wathula nje sengathi awuthandi mangobizi awu Phiyoza Inkosi yami ungabe sasala nawe mamhlongo phela sesiumndeni. Hawu impela baba. Nkosi yafuthi nje mangikubona vele ngikhumbula umfowethu. Hawu baba hayi impela sesumndeni baba sesumndeni impela ngiyamkhumbula umyeni wami. Hey wayengeve ngiphethe kahle. Mina ngafika la ekhaya ngathola impatho ngafudumala. Hawu Nkosi yami ngikhumbula umyeni wami. Hayi kanti ke mina kwethu zizwe lusekhaya siumndeni futhi. Ungakhathazeki ukhona ubaba uyasinakekela. Ayakusenani. Hayi mina bengibizela nje ukuthi ngisho ukuthi hey ngiyabona yini kodwa ukuthi hayi kulonyaka imfuyo isivumile akumasi ayikhaya. Hayi phela ngivumelana nawe lapho baba. Hey hayi zikhuluphele zinhle ziyacwebezela. Hayi bayakabisa abafana. Hayi zona zikhuluphele kanti nezingane zakho zizokhuphala njengeyingulube. Obengulube pho. Yebo baba. Hayi bo ngiyalingwa yini? Niphumaphi? Mama kanti yena noZandile lona lokho ecabana namantombazana apha emfundweni. Kwenze njani? Uyambonja ukuthi unjani? Hayi kahle wena. Hawu. Shola isimanje kahle ini? Hayi kahle. Usuyalo wena? Hawu mangiwile. Ubani wakufundisa ukuhambula wena? Ubani sihambula? Iyona ndlela engakukhulisa ngayo mina le. Kahle Mandlovu. Hayi bo. Angikwazi ukuthetha icala lengane ehamba singabuye emfuleni ngesikhathi. Qondeni? Baba. Zandile. Yebo. Anikhulisanga nje kanje. Ngikhulisanga kanje.
Kodwa nina niphuma phi vele? Wena ubani sifundisa ukhambula? Yena nje ngitshela ngayo le ukuthi khula ngayo. Akuyona indlela enganikhulisa ngayo mina le. Nenganifundisa ngayo le. Thathani imbiza zani nihambe. Hambani. Ngizonishaya mina. Kodwa nawe mina kwethu. Azizwa lezi ngane. Ndawo yaphila ba Zoni. Hayi umzimba wami ubuhlungu wonke. Yazi ungafunga ukuthi bengishawa ifike lethisa. Kufanele nondaba. Ukusokwa sokhulu. Edukuduku. Ngeenyawo. Kodwa ngabe ubulanda umalukazana kwami. Hayi. Ukhatha lokho singakubuke sikubona. Jabulela khona lokho nondaba. Ngoba nawe lolu ukhalo lolu nondaba. Awulahamba ngekhathi zakho. Kakhulu. Sogugile manje. Amadola wasekho ndodana. Kodwa ke baba ngifuna uqamba manga. Yabona baba abaphupha amafezekile. Nami ngiyayikhanya ngawe ndodana yami. Ngifuna lo makoti manga befika lekhaya. Efike phithizele nondaba lekhaya. Uthi uvuka nje nondaba, usevuka eqala yena waqoqa, walungisa zonke izinto lezi. Akhwishiza nje lapha ekhaya. Kubonakala phela nondaba ukuthi inkomo lezi zayikhishiwe lezi. Kwangazathi inkomo ziyotshingwa nje. Nakho ke nondaba. Njalo phela asitobolanga ivila lapha nondaba. Nakho. Hayi kunjalo lo njalo. Hayi kunjalo ndodana, hayi. Ngobo kwami. Awu, lezi ngane azizwa. Mama, ukudla sekulungile. Hawu, mntanami. Kanti ngithetha kangaka nje. Awu unginike isikhathi ke ngiqedele la kona. Ngithetha kangaka. He, mntanami ngithi nje angabuhleli noma ukuphi la khona. Kanti uyapheka. Hawu, uthi eqomhle kangaka mntanami. Hawu, ingane yami. Hawu sokulungela ukugana wena. Hayi sokulungela. Uthi eqomhle kangaka. Ngiyangijabulisa lokho. Ngicela ke uyobheka amantombazane ozohamba nawo phela mntanami le kwaZondi uyogqiba amasondo einkomo phela ngoba uyibona nje izigcwele isibaya kumele agqitshiwa amasondazo ungekudala nje ngoba hayi impela ufuna lo mshado ube khona manje nje ngisaphila ngane yami. Mama, ikahle la ekhaya kuyoze kube nikuhlezi kwenziwa izinto mina engahambisani nazo. Inqobo nje mayijabulisa wena wedwa. Uthini ke mntwana zonke? Ukhuluma kani? Uyazi umfana wakaZondi wakwenza ubulungiswa? Wenza la ekhaya. Wazoqhokha inkomo. Nazi izigcwele isibaya. Usho ukuthini? Ngoba phela mina ngangizamela wena. Ngifuna uyogana. Njengoba nami ngakwazi ukusuka entabeni sangakithi le. Ngazogana la ekhaya. Ngani ukhona nje wena ninojomo. Ngakho phela lokho. Ntanami. Nawe ke ngiyabadinga abazukulu. Mama nawe uyazi kahle ukuthi uyabona ukube kusekhona ubaba la ekhaya. Ubaba ubengeke ukuthi angajabuliswa yinkomo mina ebazi kahle ukuthi mina singijabulisi na kancane. Uyabona ke ngithi mina kungakapheli naleli sonto siyogqiba amasondo kaZondi. Lokho nje ngitshela khona ngiyema futhi lapho. Hayi ingane bo. Hlola yami le. Wewe fusibus. Yini enje lo mfana kaSola? Usuzwile nje ukuthi intombi zothi bele tsholi isola. Uyamuzwa ukuthi abafana umfana uthi uthini? Bafu ngimuzwa kahle. Kuyadelela phela kweqashana. Bafu ngimuzwa kahle impela lo mfana. Kodwa yazi mina into engicabanga uyini? Ukuthi sisuse inkomo la. Soqabisa kwenye indawo angifune emsindo phela eduze kwami. Uyazi mina ngicabanga. Bengiqala phansi niyoshela. Lekhosi bento. Unenza nenza amakhosi ngisho intombini. Yani zisho manje abafana. Yebo bafo. Yebo masithwebana ngengane. Bafo funa wazi. Ithini ngenalutho
libanga kakhulu umsili. Lefana akazazi nokuthi uthini kithi. Bafo. Akasiboni lo mfana lo. Emfana wami. Ngasikhuluma dolweni ngisikhuza ekhanda mina uyangizwa. Ufuna ukusesimbi nowebhiyozo ncane. Emfana wami. Angikwenqeni mina. Uyangizwa? Baba. Engimthanda kona bonke abantu emhlabeni. Aze ufuna ukuthini ke sokuqhaba usuyingcengela nje. Cha wena mfethu. Ngiyacela phela usisiza lapha nani noZandile usikhiphe libhodi manje liyasehlula. Hayi. Awuboni ukuthi ngimatasa la uphi uzakhela ngisusele. Ngoba ngize la benginethemba ukuthi uzongisiza. Ngiyacela bakithi. Kulungile ngiyeza. Mangiqede kuba amatasa la ngizokususela. Hey. Ngiyabonga. Hey, mfowethu. Mnewethu. Hey, lenkomo yaligodla kubisi namhlanje. Hayi, mnewethu. Hayi, uwena ogangayo. Anikonyani vele uliyeke lokuthi la. Inkonyana lithi nje mfamfa kabili kathathu uyisuse lento usenge inkomo. Mfowethu. Kodwa ngiyacela ke bhuti bese uqede bese sikwazi ukuthi sehlise siyophuzisa. Hayi, sizoya mnewethu. Nangi phela nalo sisi wakho ohluphayo. Uthi ngimsusele ibhodwe ngapha. Oh. Ngamalanga we Sawubona mama. Ho Ntombi yami. Okwami. Nondaba. Usubuyile. Yebo sengibuyile mama. Usheshile ukubuya namhla. Bebengekho nabangani. Bebekhona mama. Siyabonga usukhula ke Ntombi yami. Yenza ke Ntombi. Uyobeka ibhodwe lophuthu ungaze kubuye ubaba wakhe ekuzingeleni. Uyazi nawe ukuthi babuya belambe kanjani. Kulungile ma. Kodwa ngathi komele sigayenye impuphu ngoba isiyaphela leyana. Usho njalo? Hayi siyaphela. Kodwa ukhona umbili okhona. Ngizawutshela umfana yedwa ntamba amabuya gaye phela. Mama mawucabanga umfana yethu uzobuye njani? Uzobuye njani ukukhathala? Uyakwazi ukuzingela kahle. Uzobuye ekhathele efihle. Kodwa akubani ozogaya. Phela hayibo kugile kacele. Kodwa ke ngikhulisile konondaba mina nginentombi phela emaduze nje ezobe siyishiyi kwabo isiya kwayo. Qine nje emzini wakho ube inkosikazi na uzisa uthi hayi ngikhona. Yebo mama. Ngoba phela ngeke uhlale uyingane kanje uzokhula nawe. Yebo. Hamba ke Ntombi yobeka. Yebo mama. Hayi. Yasimfana yedwa wayifunda nje kulento leni. Anibukeni. Isibuka nangende phela sentombazana. Into engazazi nokuthi ifunani empilweni. Hayi yona shame. Hayi bese yasho intombi yakhona. Lehlathe inkulu ngathi imumetha amagwini. Weqiphi. Yeba. Mnewethu. Uyabona nale ntokazi lapha emfuleni. Ngicabanga ukuthi ke mfowethu yilo ke ithuba elinqa izivele leli mfowethu lokuthi uyibonakalise. Kodwa ke manje mina ngicasulwayo ukuthi kunosizakele lapha yana. Ngabe ngiduma khona. Hayi yabona mnewethu. Untombi zonke kuzofuna ukuthi ngimkhethe eningini. Mfowethu. Phela mina ngisile ivaka mina ngelusa mina akukho ntombazane yadlala ishimane sikhona. Kunjalo Beyonce. Tuhlo. Bana bathi sebantwini. Sithi ngisho ibhabu zonke ziyagezela. Mana basket kwagele manje. Wena kombe yini na? Ntombi yasemabhileni. Sengithenga ngide lamathafa. Phambi kwazo zonke le ntokazi egcwele lapha emfuleni. Bheka nje. Usuzoyikhandela phela ikhaya kuyo le yami ehleziyo. Ntombi zonke. Ngicela ungivumele ungenza indoda emadodeni. Vusimozi. Ngiyajabula ukuthi usuze wayidela. Phela empeleni benilokhu ngihlonipha isithunzi sami. Njengomuntu wesifazane, nawe yazi akayiziyele sokeni. Kodwa ke ngazi konke ngawe.
Uqonda ukuthini mawuthi wazi konke ngami? Khohlwa ilokho. Empeleni nje. Nginkodwa umuntu. Mampela. Kodwa ke angabazi ukuthi inhliziyo yami inamathele kuwena. Ntomzonke. Inkomo ikhishwa ngezinye inkomo. Ngivumele wena ukuthi ngikwenze ingoduso yami. Kodwa Bhiyoza. Mawusho kanjalo ke. Kodwa vele ke inkomo lezi kamfana yedwa. Izobuyela emuva. Ngoba mina ngiyayizwa yami inhliziyo ukuthi ithanda. Ntombi yami, wajabula kangaka? Kaze usetheni kumkhiyana wakambakithi? Mama, anginamkhwenyana mina. Hayike. Uthini? Uthini Ntomzonke? Awunamkhwenyana? Mawami, ngabe uyangithanda? Ntomzonke, wazi kahle mntanami ukuthi ngiyakuthanda. Ngikufisela okuhle konke. Uma kuwuthi umama uyangithanda ke, uzongivumela ukuba ngiyogana la engithanda khona, nalapho futhi ngibona ukuthi ngizophatheka kahle khona. Cha. Angeke kwenzeke. Uyabo? La ekhaya angeke ungishayele umthetho. Imina la omela shaya umthetho. Angeke kwenzeke. Uyazazi wena uzoganaphi. Kodwa ke mama abakathango, hey, bazofika bezongilobola. Ngizwanga. Wathango la kunomuzi wami lo. Soze zangena lezo nkomo. Ntombi mapheleni. Ekuseni kangaka. Hey, khabona phela kuyacaca ukuthi futhi ulale nje ungikhupha phela wena. Yini kwenze njani? Bengazi ke mina Ntomzonke. Ukuthi kanti kunesikhathi esibekiwe sokuthi ngize ngizobona ingoduso yami. Ingoduso yakho. Lalela ke. Uyabona njengoba ngiphumile ekhaya ngaphumela la ngaphandle. Bengenzela khona ukuthi wena ungalokuthi ube kumcondo wakho la ngaphakathi. Awu. Ntomzonke angisaqondi ke manje. Kahle kwenzakalani manje? Empeleni ke mina nawe khona kufanele sikhulume. Ntomzonke ukhuluma ngani mina ngidithekile ke manje? Lalela ke engazathi kukhona ukuthi usukhohliwe ukuthi wena wakhetha ukuvumelana nomama. Ngalesi sinqumeni asithatha nalibala ukuthi nami nginayo imizwa. Ntomzonke ungangitshela ukuthi mina ukuthatha inkomo zakaZondi ngilethela emabheleni ngangidlala ngesikhathi ngayo yonke lonto. Kwakungesenuke leso sinqumo. Mina ngeni kuso. Engicela ukuthi ukwazi ukuthi yabona ke lo sekhethwe ile eyami inhliziyo kungensuku ngaki uzobeza ngilobona. Lutho ngeke kwenzeke lonto Ntomzonke. Phela wena ingoduso yami wena. Wakhipha inkomo la kuwa angizange ngikusho ngegama nje lokho ukuthi ingoduso yami. Ngeke uzokubona lokho. Hey, yazi ke ngiyakuzwa konke ke lokho kushoyo futhi akukho ongihlanganisa nakho engizokucela kuwe kunye ukuthi njengoba usuze wafika vele usalo sungihambela nalezi inkonyana zakho wena uthi like Ntomzonke. Hayi bafo. Ngiyabongela mfowethu. Newethu. Phela uyabona manje amaphupho kasefezekile. Hayi mnewethu. Yabona kube kuyangami ka. Banges la ngihamba khona. Nami ngiyagiya mfowethu. Ngabe ngiyagiya mfowethu. Awusuka madoda. Yabona mnewethu kube kuyangami. Kusasa lokho kusasa. Ngabe ngithi mina ngithumeleni bafowethu. Siqhube nje emabheleni simlando Ntomzonke abuye azogijima la emagcekeni okumabhiyoso. Mfowethu. Yabona ke manje usuyagagamela.
Le idinga ukuthi wena ngabe uyayithakasela. Usunesikhathi esanele manje sokumfunda uNtomzonke. Kahle mnewethu, kahle mnewethu. Umuntu incwadi engafundeki futhi ngeke uze umgogode, khohlwa ngeke. Wethu, usho ukuthini mawuthi angeke uze umgogode? Mnewethu, ngiqonda ukuthi umuntu ungahlala naye iminyaka eli10 kuya ngaphezulu. Akujikele esiswini njengotshwala. Khohlwa mnewethu, ngeke uze umgogode, khohlwa. Khohlwa. Mfowethu, ugagamela kufuneki kule ndaba. Uzolimala mfowethu. Khohlwa. Angifuni mfowethu ngelinye ilanga bese kuba ngathi angushongo lo. Hayi. Ingozi le. Wona uye kujama lo. Awu angikwazi. Awu. Awu ndodana yami. Usubuyile kweni? Fanele. Kwangathi aweneme. Kwenze njani Khehle? Zondi. Baba. Yazi baba kude kabi ukusuka la kwaSokhulu. Uyele edukuduku baba, phela mahala. Abengodiso yami Ntomzonke. Usekhetha ukuthanda enye indoda. Hawu. Uthini kimi? Abongitshelela enhlambini zamehlo. Wathi mina angize ngizoqopha inkomo zami la. Yehen. Wasike lokho. Uhlola mina loyikhuluma ngaphela. Sikhiphe zafanele inkomo zonondaba. Okunye ke lokho. Hayi mina ngathi fana ngithini. Umuntu okhishelwe inkomo. Ukwazi ukukhatha abafana. Awu angaze ngikuzwe. Uthini uMatseka ngalodaba? Lento ngizoyilungisa mina ngendlela yami. Mangabe lento ayifuna ukulunga ngendlela okufanele ilunge ngayo, mina ngizoyilungisela ngendlela yami baba. Kahle londaba kahle. Ingodiso yami baba la. Kahle ngani. Inkomo zami baba. Niwe ngomlomo kulungiswa ngomlomo, akuhlalwe phansi kulungiswa. Ningathathi ngolaka. Yo. Uyisa amathambo lapho Thwasa. Yo. Makho. Phephetha lapha mama. Makho. Yo. Makho. Madoda amakhulu. Nina bomavula kuvaliwe. Akuthethe ubumnyama kuvela ukukhanya ehlozini. Yo. Nina bomavula kuvaliwe. Akuthethe ubumnyama kuvela ukukhanya ehlozini. Ay! Makho. Ngibona ife elimhlophe lenhlanhla. Makho. Lehla njalo lize liyo kwenkama ingane yakho yentombazana. Athi vuma nibo Makhosi. Athi vuma nibo kuzomela uthambise inhliziyo uyeke ukubambela abantu abangasekho amaqhubu. Makhosi. Angizange ngizobhulala. Angizange ngizobhulala. Ngifuna umuthi. Ngifuna ujuice. Ngifuna lo mfana wakathango adabula amafu. Ngifuna adabula amafu lo mfana endele koyisemkhulu bakhe. Kodwa ungayibulala kanjani injabulo yengane yakho? Makhosi lo mfana wakathango ufuna ukuzobhidliza ikusasa lengane yami. Hayi ngadabula amafu lo mfana. Hayi. Thokoza gogo. Thokoza gogo. Thokoza gogo. Uzothatha gogo. Uzothatha gogo. Ukhulume nawo gogo. Ubeke esandleni sakho uphephethe. Ngaphandle komuzi. Makhosi. Ngekhathi zasebusuku. Makhosi. Ngekhathi zakusihlwa. Ubiza igama lakhe. Makhosi. Hey. Ntomzonke. Ade wakuyisifiso sami ukuthi ngimthole umuntu ofana nawe empilweni yami. Kodwa Bhiyozi. Uthensana.
angingabazi nakancane ukuthi wena sengiphela nengona phakade. Phela le yami inhliziyo isikhethe wena mantanta. Ntomzonke. Angingabazi ukuthi wena ngifuna uyovusa umuzi kabama. Uyoba indlovukazi. Lokho kuzokwenzeka. Futhi njengoba lezi nkomo lapha ekhaya ekamfana yedwa sezobile emuva sekuzongena zakhe esibhayeni. Ngozi mfana wami. Njengoba le ntombi yasemabheleni ivuma ukuthi wena uyilobole. Ivuma ngaliphi? Njoba sengizwile ukuthi isilotsholo. Ntomzonke wakubeka wacaka ukuthi uthanda mina. Odabeni lenkomo ke uma wakho afuna ukugana kazona. Mina njengoyihlo angihambisani nalento yenzayo. Zingaki intombi ezweni sami, ezweni sika baba. Wena ukhetha kusukela ingoduso yomuntu. Ufuna ngempela isizwe singibuye kanjani mina njengenkosi yaso? Lalela ke mfana wami. Wena uma sengikwelo gogo sengidlulile kulomhlaba uzoba inkosi. Ngakho ke uzofanele ulijwayele iqiniso futhi ube qotho ume eqinisweni noma ngabe liyababa noma ngabe lintoti. Uyangizwa mfana wami? Ufuna ungizwise kahle. Okugcina ngciye ozongisiza ngakho. Hlukana nengoduso yomuntu. Mama. Mama. Madoda amakhulu. Bafana bami. Hambanike. Niye le. Batha la ngithumela khona. Nifika khona nibulale inkosi. Hayi. Nibulale mfana wakhona. Okuthi uvusimuzi. Ngifuna double amafu lo mfana. Mama. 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 Kakala! Matov! Fugan! Fugani! Fugani! Babukumete kwenzenjani ekseni? Mede kwenzenjani ekseni kangaka? Sisalele. Inkosi isaphumule. Inkosi! Isikhotheme! Uzoyiphi inkosi? Inkosi khona la endlini. Mandlovu! Mandlovu! Hawu.
ikhona ngokomzimba. Ikhona ngokomzimba. Kodwa ayisekho ngokomoya. Ngabe kuhamba kahle? Hawu, hamba kahle mntanami. Yini ubonani? Cha phela namuhla nje ushintshele nje kanti kusekuseni futhi. Hayi mntanami. Kuhamba kahle nje ngikahle nje. Akukhulutho mntanami. Manje mama vele akasasaba ukuphuma phandle yedwa ebusuku. Oh, ushe ebusuku. Hey mntanami. Bengikhishwa isisu kabi ebusuku. Cishe ngafa. Hey, cishe ngafa. Hey. Kodwa phela imvamisa umama uvamise ungibiza mayikhishwa isisu imphelezeli. Namuhla ke bese sikhipha lokunjani ungasangibizi. Hayi ke. Usudlobile manje. Imibuzo engaka sibusa nje. Sivuka nje kuseni. Imibuzo emingaka ntamzonke. Hayi, ngiyabona ukuthi vele uswela umsebenzi. Kavele ngabe sibheke emasimini manje. Sili ilanga liphumile. Vuka Ntombi, usongela endlini, sihambeni siya emasimini. Hayibo, ingane yangibuza imibuzo emingaka. Kodwa ngizoba yini myeni wami? Ngizoba yini babo ingane zami? Hawu kodwa nesizwe singako ngishiye naso. Ngizosibukela ubani Piyoza? Hawu kodwa ngizoba yini ngaphandle kwakho? Inkosi ihambe ngesandla somuntu. Lelizwi lebeliduma izolo ilona ebelithunyelwe ukuzodala lo monakalo. Lihambisana nezilwane. Imkhovu. Ngisho amantendana phela. Benzanjani kulomuzi? Baqala umhlambeni myeni wami. Manje sekumnyeni wakho mnakwethu benzenjani? Sivalelwa yini ekhaya? Ukuthi bakukhumete thina sokwenza njani njengoba besengasekho njeni. Akusekho ukujikela emuva abantu abami. Akusekho ukujikela emuva abantu abami. Kuzomela nihlukane ngeindlela. Vusimuzi, nginozakhele. Oyedwa kuzomela ayobikela inkosi yakwesakwamthetho. Ngokunjalo futhi omunye ayobikela inkosi yakasokhulu. Okumeda nto kona umsenzi wenduna lo. Kulungileke umusho njalo. Kodwa uma kungukuthi nje induna zizoshesha. Ngoba uma zishaya nje ihola leshumi nambili intatha na kanjani iyotshala inkosi. Yazi madoda, nenkinga lapha. Udinga usizo lweni. Ikhanda lami liphithene nje. Xa benubendle. Ifuna ukwazi madoda ami ukuthi uma ngabe ingoduso yami isikhethe ukuthanda enye indoda. Konje kufanele ngenze njani? Yabona Nondaba. Ngithi mina ke intombi ayithwali intombi Nondaba. Ibuye ize la emagcekeni akozulu. Cha. Uzokala usuku singathi usuyagagamela mfoka baba. Mina ngibona ukuthi umfowethu lo mfokaZondi akahambe akhulumisane nengoduso yakhe belungisa izinto. Ayikho into engiyilungisana lo muntu. Lo muntu ngimambe mina oqotshweni. Kanye lo mfana lo wana sibukhosini akathanga. Kodwa into kumele yenzeke la. Thula. Wena uyivaka kabo wena. Ingakho ke mina Nondaba ngithi mina intombi le
Hayilando ithwale ibuye ize la emagcekeni akozulu. Uyazi madoda. Mina ngizoyela mina mathupha. Ngifuna lo mfana lo ongidla ithende lapha. Ngimbulale nguzonde mina. Ngipheni ke mina kule. Unondaba mina. Yeke igwala le. Angeke ngidlala umfana mina. Lo mfana lo ngifuna ngazi, ngifuna ngifunda ngqonde. Kodwa usoyami le yana. Ngisebenze kanzima mina lapha. Nondaba. Ntombi yasemabhekeni. Sengithumela abafana baze bavane ngaphakathi ukuthi bezokubiza. Kodwa uzothini inkinga? Ntombi angizile ngolaka lapha angizile ukuzola nawe. Uyazi Ntombi ngifuna senze ubulungiswa. Ngitelonke amandla enginawo. Akhiphe inkomo zami zokugcina. Ntombi yasemabheleni ngoba ngifuna wena uzongigana. Ube umakoti wami. Angazi noma khona lento ongayizwa yini. Ngangikubeke kahle kuwe ukuthi angikulungele ukuba ngiyogana kwaZondi. Ngakucela futhi kahle ngesihle ngithi lokho kuzinkomo zakini okulapha uhambe nakho. Ntombi yazi ikhona indlela esingalungisa ngayo Ntombi yonke lento. Ibambe lapho. Awugele songala. Makhunga wenzeni? Wenzeni Makhunga? Ngifika la esigodleni sakho ngizofuna umuthi wokubulala lo mfana wakaThango okuthuva usimuthi unginika umuthi wokubulala inkosi. Inkosi Makhunga, inkosi ikhotheme ngenxa yami nawe. Mfeka. Indlela ongena ngayo esigodleni sami ayingithothi sineze. Ayingithothi sineze. Uyabona mina ngakunikeza umuthi. Umuthi othithile. Ngathi hamba uyokhuluma nawo lo muthi. Makhunga. Kanti wenze njani wena? Makhunga, ngenze njengoba wawushilo. Wanginika imiyalelo ngayilandela njengoba enjalo. Yalilwa isizwe sonke ngenxa yami nawe. Uyazi mina nawe sifa kwenkulu inkinga lena. Sifa kwenkulu inkinga lena. Inkosi ibinenyanga ephatha umuthi omubi kulo lonke leli likaMthaniya. Ngakho ke mina nawe sizifa kwenkulu inkinga lena. Kahle kahle sisigwaze ngowethu Makhunga. Ungakhathazeki Mfeka. Ngihamba nenhlonto enkulu mina. Makhosi. Ngihamba neshingishane zomoya. Makhosi. Khululeka. Thokoza. Khululeka. Yonke inkulu. Sizobona ukuthi sibe kanjani. Makhosi. Vusumuzi. Vusumuzi ndodana yami. Usuzoba inkosi. Ubuse isizwe sami. Isizwe sobaba mkhulu. Kodwa ke kusazofanele ngithi ukukuqeqesha. Vuka. Uthathe izihlangu zakho ungilandele. Woza. Asambe. Mlandele. Asambe. Woza. Shayisa. Shayisa. Woza. Mlandele. Woza. Shesha. Hayibo. Jomo. Ma. Yini mfana wami? Kwenze njani? Mama ngicabanga lezi inkomo zakaZondi. Yalezi inkomo seyifundise nalezi ezinyongene emasimini abantu la. Ngiqhatha nabantu ngapha ezantsi. Uqalile ke manje. Uqalile. Inkomo mase zila ekhaya, heza la ekhaya. Wena fana bala ekhaya okumele uzinakekele. Uziluse uzigade.
Uqonda ukuthini uma ungitshela mina nguma wakho? Ungitshela ukuthi uyehluleka ukugada imfuyo la ekhaya. Uqonda ukuthini? Hayi Jomo. Hayi. Akwenziwa kanjalo umuntu indoda. Uzokhula ube indoda enjani? Uhlule ukunakekela imfuyo eyakho uzoyinakekela kanjani? Hayi. Hawu, uqedile ukuthatha iyona nyanda le kade uzoyithatha le. Oh. Shuthi wena wasebukhosini. Wakhothama inkosi. Wenza nje. Yini lo yenzayo? Mama. Entomzonke. Mama uyayisho kanjani kodwa into enjalo? Hawu. Mfana wami. Mana ke ngitshela. La ikwambhele la. La khothame khona inkosi ikwathaka. Kodwa mama. Imize emibili le engikhuluma ngayo eyahlukene. Usala ukulandela ukukhala kokufana ikulethe la ekhaya. Mina ubaba engikhade wangishiya. Hey, wengane. Eqhubeka. Hayibo. Ngithi Thezani. Uzakhela ubuyayetha. Kazi uVusimuzi muphi? Kuyobe useyindaweni zakhe-ke loyo. Uphi uVusimuzi wena? Cha mama, uVusimuzi ngimshiye khona lapha ekhaya ngisawubheka imfuyo kababa enzansi. Lokhu kusilazi simbone. Nokudla kwakhe akazoza kudla. Hawu, nakwethu. Uyazi ukuthi ndo lokho kudla ukuphakelwe yimi ekseni. Akubeka lapha phansi ukuthatha khona. Ngiyabangala nje ukuthi akaza kulokotha. Akaze simbone lokhu kusile. Mama ngiyacabanga ukuthi uVusimuzi ukhuphukele ngapha phezulu uyobheka intomzonke. Wenza kahle wafika ndodana. Ndodana yami, obakho ubukhosi ngeke neze bufane nobami. Ngeke bube lula. Kodwa ke ngizokweseka ngezikhathi zonke. Uma nje ungeze ukuphula nowodwa wemithetho engakunikeza wona kanye nawo khokho. Hamba uthatha umfazi. Zikhona inkomo zigcwele isibaya. Suzoba inkosi manje. Ngethembe wena ukuthi impela ubukhosi bakobhiyoza buqhubekele phambili. Nazi izinto ozozidinga. Lezo oyiphethe sibeke phansi. Ngeke usayidinga. Ese wamukela lezi mkhonto lo ozolwa ngawo izimpi uzinqobe. Isihlangu lesi oyovika ngaso uma izitha zikuhlasela. Lesi sikhwama esemfihlo emangalisayo. Uzofunda ngaso mawuzoqhubeka ungithobele uthobe. Lo mqhele ubukhosi bakoMantata. Hamba uyoba inkosi ezweni loBhiyoza oMantata. Sasikuduze lonke ilaka nkomayo ixoshwa. Thawu. Asimthole mfowethu. Nkonjani? Uthi unesiqiniseko kodwa sokuthi seniliguduze lonke leli. Yebo kunjalo Thawu. Nensizwa zomile manje. Sengithe asehlele ngalo emfuleni. Siyophuza wona lawe inkomo. Mfowethu. Ngisho ngoba phela nansi nalenyanga mbumbulo. Ilokhu ibe ingithembisa njalo ukuthi umfowethu lapha khona usaphila.
Okungiphatha kabi kakhulu ukuthi nakho lutho asimtholi. Engingakwazi ukuthi ukuziphi intaba lapha khona. Mfowethu, kwaze kwanzima. Kulukhuni. Kusinda kuyehlela. Bosi. Ukuleni, bafo. Beyaz. Tamam. Sukele mandulo embusweni isemkhulu kuze kufike kwababa ngizalana angaze ngizwe kuthiwa inkosi ibisahlanganele kanje nakhona ibizwa umuntu kazana Athi nami sukele mandulo ephosini obusa kwababa mkhulu futhi abomama akaze ngizwe kuthiwa khona inkosi eyakathatha ingodiso yomuntu. Oh ungibizela uzongidelela wena la Lutho Nkosi yami angiqondile ukudelela kodwa into engifuna ukutshela ukuthi namhlanje ufuna kucaca phakathi komnawo ukuthi ubani inkunzi. Hayi ke mfana musha entshweni nama ngiqineni. Cha Nkosi yami angisiboni isidingo sayo yonke lento ukuzihlamba nazo uzehlisa isithunzi. Cha konjani ubaba wakubeka kwacaca ukuthi obama ubukhosi uyoba nzima ngeke uzukubule njengobakhe. Yebo ufisimuzi. Oh Nkosi yesizwe yabona namhlanje fanele kucaca kahle kahle ukuthi anqoba la uyena oyathatha intombi zonke empela. Wakathanga nabulala umyeni wami nambulala njengenja namhlanje nifuna ukubulala umkhwenyana wakwami. Ungangiqedeli wemfazi ngithi ungangiqedeli kwakufanele umbhele afe ngoba wangena indaba angahlangene nazo indaba zasebukhosini. Unesibindi Ndlovukazi sokukhuluma kanje. Ingane zami asilazi iqiniso ngokufaka ababwazi ngakuvalele enhlizweni iminyaka eminingi. Ngabe iqiniso lenziswa Busmos uthembisa ukuthi uzomthanda Busmos. Ikhona ukungithanda lokho. Ikhona ukungithanda lokho Busmos. Ukuze umfihlele ukuthi umndeni wakho. Ndaba ngicela
ngesinye isikhathi ulandela inhliziyo kwenkosi kuba ugcina usuyena lapho kungafanele ukuthi uyakhona. Ndaba ungixolele lo Ndaba, bengisiyona inkosi yami ukuthi bengisile. Ukuthi siyana